The following is rated 13 and is not for viewers younger than the age of 13. Akukho umuntu ozomthuma we baba thuma mina kulesizwe sonke we baba thuma mina. So ke namhlanje ke mntakwethu sizobabonga ngalendlela abaziphathe ngayo esikolweni nezifundo zabo ba ziphelela njani. Ndithi kuni ke namhlanje nifunde nize ke mzekweni nifunde kubo banibonise uba indlela injani. Siyavana mntakwethu? Ninganibambezelanga. Niyazi mosiba ihead girl zini ngobani ndithi? Oh, ngiyazitoni ngoku. Ngibani ke? Hayi naphosisa. Bumeniyela. Okay, asimnikani ulebu. Siyabonga. Hayi iza ngiba mntanami. Yo, mamela ke sisi. Sikunika lento uba ungaziphakamisi isekela lakhe izaba nguzinhle ke. Simqobeleni izandla. Asibonga mntana, asibonga. Talk to you forever. Igama lami uZinhle Mthetho. Ngineminyaka ewu-18. Ngihlala endaweni encane ebizwa iChip Town. Le i-best friend yami, uLebu Ntuli. Kibua kapelu habohloko bokena nakitula ke maramara kibua kapelu. Kunabangani, kunomndeni. Kunabangani abagqina bangumndeni. Yathi ifu elimnyama lifika kibo Lebu, nami ngangikhona. All right, done marking. Some of you, I'm very disappointed. But there are those who never disappoint. She's boy. Zinhle. Ntuli. Ngiyamthanda uLebu. Ngiyamthanda umngani wami. Kodwa kuko konke sikwenzayo ebehleza ngihlula. Ubona hore Mr. Ramela ba tlapereng. Msadi lo tsayisitse. Ngola friend. Elimshimani ol washa wayikepela kwena. Friend ngibona ngathanda wena lo muntu. Warata mphaba shimani kamoka, but kamyena I'm sure he's in love. Uthanda mina, ngibona khona uthanda wena. Whatever. So mphaba shimani kaofela izi. Okay. Hey, into zenzakalayo nje la. Kansons, wazala wena. Awubona ungalimala into yenzayo, okulimaza abantu la. Askisi meme kasitholetha hala. Awuyenzi kanjalo, hawu. Ufuna ngikunike detention? I'm late for class. Hayi, hamba kahle. Hawu. Hamba kahle. Joey, when you're too strict, that's all. Boys and girls. Are. Hey, the puppy. Miss Ntuli. How to please have a hot one young one. Thank you, sir. You gotta wait direct more way. Wanna go that thing? Our own genius. Our Ntuli. Are we doing the genius on it? They are going to say, yeah? They are going to declare. All right, let's get inside. Hey. Bye.
Yeah, eh? Are my chance. Ukami we. I say, Olata we. no, sir, I'm not doing that much. All right, settle down. Afternoon, class. Afternoon, sir. Ladies, yes, sir. My chance. That is why it's an opportunity to leave the first class to receive this news. Right. But I brought in massive strength. Yeah? Help me welcome Musupatsela's flavor. Nkosi flavor! Okay, mamelake guys, ne? Beniyazi bani nami benifunda apha? Beniyazi loo nto? Uyaxoka. Beniyazi bani benifunda apha ndiliva. Ishu. Mamelani ke guys, ne? Indlela endinithanda ngayo. Niyazi uba ndinithanda ukumbona umntana xa ethanda i-ice cream. Nami ndimthanda ngala hlobo, uyabo? And so ke guys, ngelo hlobo injalo ke into endiyithanda kwesi sikolo into yokubana nam njengoba bendifunda apha, they encouraged passion yam yomculo, uyabo? Bendikukwayari and into bendiyithanda bebengajaji ubana ikwayari yamantombazana qha yamakhwenkwe. So indlela yam yobulela and give back to i-community, ndifuna ukuza apha ndibethe isigqumama isibhadlabhadla se-talent show, yabo. And ke ngokule talent show into endiyenzayo guys, ne, I'm looking for the new face ye-empowerment company yam ye-youth ekuthiwa yiNkosi Future. Ngaphezu koko umuntu owinileyo zamthi jezi nge-5,000. So ke ndiyanifuna nizeni nibethe into enidume ngazo, niyabo? So ke guys ndiyanithanda va, please nindiphathele nto enidume ngazo bandibona apha ekasi. Yes baby. Tell autograph how? Nca autograph emntaneni. Bani igama lakho? Kai. Yafika le mini ithuba lokuthi kube nento engimhlula kuyo leyo. Mina, face of Nkosi Future. La. Oh, shall I stop? Waitsi, batho ba mo sekolong se kaofela ba tseba hore nna ke majaivane wa sekolo se. Shemo, wa bona, ha ba bona nna. Ari tiga matiga. Me and rhythm same WhatsApp. Waitsi ke re tla tlolla Nkosi a decide ntho eo. Re tla tlogela yena. Jaanong Lebo o tlo etsang ka bona ke tseba hore ke show stop. A shitse ke tseba mara ke tla bona. Ha wena I'm sure na le routine. Ha dlale. Ke a tshepisha shitse ke ba le sele. What's that? Hayi wena, yo. Mara. Aw, ladies mantombazana. Lebo zinhle nekrena lawes. Shokuhlapha nakami. Ayazi ngimnani ifini nijabulile vabo ma talent show ufini. Yo re thabile kubi sompoto tla kuthi. Abhekazi mina ngizonisha ngesurprise abungifuna le imani ibheke nevele nithi wow yangithola. Manje nina nithi no tune alfini. Eya how ile surprise ya rena le yona ke surprise. Ayazi fini mara ngicava ukuthi hayi yona into le ezebe niyitune izoba mnani ngithola especially wena zinhle yabo. Amarazi fini sesayicede round yabo. Ethi ngimashi sesayicede. uLebo uyahlanya ukama athande mina ukuphela komfana omuhle esikoleni. Mina ngizene nezincwadi ukama akazithandi isimanga nje mengabe uyaphasa. No, I'm not. Yo. Erkujetse Nkosi. Apparently ba re ke mankhanya o khanye o jala le bongani. Oh, people. Nah, no, it's a movie song. Corre, otto, some tola. Otto. But it's whatever, Shamari. Chame, Eric, it's our one of us. Bye-bye. I love you.
khona into ezenzeka lapha esikoleni. Nushilo konje uthe bekuvakashe ba uNkosi Flavor. Cabanga ma athi uzoyenzela thina i-talent show. Hayibo kwakuhle lokho ntutakazi yami. Ngathi ngiyakubona nje usuperformer. Yeah. Yindaba manje? Hayi mama mina ngiboni nesidingo sokuthi ngiye lapho nje. Ungakhulumi kanjalo. Uyazi ukuthi wena unephimbe lemnandi kanjani? Futhi nje angikaze ngizomuntu ohlabelela njengawe. Uba nje futhi uke wathi yena wayefundisa ukudlala isiginci. Uyabona lento nje ntutakazi wena udalelwe yona. Kodwa siyazi nje ukuthi leku uzoyiwina. Ukushiso yini lokho? Uyina yonke into ma. Lala zinhle. Uma nje uzoba nalomqondo ukuthi wena uhlulekile, usuhluleke kusuka nje ngani yami. Hayi ngiyakuzwa. Futhi nje mina ngikhumbule nje ngikhulisa indodakazi esehluleki. Mangabe lokhu umqoka kuwena, uyazi ukuthi wenze njani ngithi? Wenze njani? Hayibo, uzopractice uyilolonge, just do your best. Bonke ke bazobona nje ukuthi nje wena nomzwilile. Yabona ma. Lalela khamba wenzela mama khithi elimnandi sengiqedile. Okay. Lalela Zinhle, usuzofonela uLebuke umbuzo ukuthi nizodlana isase esikoleni. Oh, ya ngizomfonela. Kulungile. Budu dalela. Baby rocking that yo so yo. Kalau kau orang di dalam plan, sakal tu bingung bisa tot. Yes. Ayana. Ayana. Yo so yo ba. Ayana. Yes. Ayana. Yo so yo ba. Wairat, your friend, perfect. Angazi nasayaphi nje kule competition in bed. You are the winner, girl. Lena leselo atsuba. So friend, don't you think there's one intake so nje change? Bomanga. Ngapha kakhulu like ade yabo. Yes ukhulumele phansi ukuthi sizokhona ukuphefumula more. But other than that, you're right, friend. Yeah, all right. So genius atsuba friend. Yo, I'm so excited. Yeah, Zinhle. Yeah, it's good advice, I guess. Yeah, nah. So, what's our adventure when not dirang? Rina rofe advice. Yazi ukujiva nje ayi. Lo sa jive, lo ka wina plus unin lenchule lubos. Abantu nje uthi ngiyabhora. Whoa, full stop. They have to get through me first. And let it go forward, you just need to be you. Okay, I thank you, friend. Oh, wena mangiphethe wena ngiyazi ukuthi into yami sorted. Yes, babes. Together forever. Love you. Love you. So, ngicabanga lena, mara imfishane angifuni ukucaka abantu sengiveza izinto, yabo. Wena bona? Hey, friend, vele for performance yakho, sikhethe seo ke sesinyane sesi. Roko ela gago e telele man. Ya di khala ikae? Khala. Nagano re tlo ba jwang mo staging, friend. Ha, o tlo mtshela ngibe ngathi umgogo. Esingile gate, roko ela ya go swanela. Nero leli. Okay. Bobo, perfect. Chef's kiss. Yes, ngfanele. But enough about me. When you xokan. Ngingalingi nje khetha la bona uthi khethani plus ma-ada ushilo ukuthi ngikukhethise. Sure. Yeah, khetha. Okay, akinya ku disappoint ma-ada vele. So bekinagana mtlhongwe peach or blue. Peach. Okay. Yeah, yabo le ingakufanele mngana mzokuseta. Izokuhlala kahle. So ufaka nale icathulo zakho leziyana. Ne? Yeah, ihlala kahle nje. And vele it'll match the complexion yakhe ne. Iyahamba kahle. Sikuyithi labo nje. Ngibona rabatsena. Yeah, I was so excited. Yakufanele. Wonke umuntu uNdulebo. Ngisho nabo thisha. Kakhulu uMr Ndlovu. Unale bothata sa? Hona bothata. I just want you to take me through project Ela. Let's go high. It's fine. Clamp on Sakosana.
Lebo, asam. Kau sana kiram tuli. Lebo. Then ke ya ke lo. A ke tsebe mare o nkitimisha madi o dula ka re o mpatametse kudu. Lebo, xa nsimuhlaza. Nna ke nagane jalo. Oh, friend, how about some pepper me and then some just some tips? Serious? Yeah. Ka se rata se. O nyaka se dira neng? Manje. Okay. That morning, it really felt. Mina. Emathinini kugcwele nengane, ngane. A tseba o tetse ka timakajo. Performance ya gae. We shapile nezinhle. Yes, but what else are you gonna do though? What should say, Mai? What should say? O ka se dule mo o ka re o nkgono. Wait, o ka re o mabele announcement ya babu. Emathinini kulela masoko. Wow, especially considering her performance ya Lebza. Iloba kabaribe baba. Fire. Kapo batla o dula mo o ka re o nkgono wa talent show. Performance ya Zintle. Ke botse kudu. Ha bua wena Lebo. Ke a o bona. O batla tsa show gore competition dololo. Okay. O shebi. O ska ba theletše, wa tseba gore ba jwang. Bana ba batletše ka mona. Ka bona wena o ne talente. Zinhle. Kwenzakalani? Umsindo wani lo nguzwayo? Ngiyadansa nje na. Kodwa yini uhlukumezanga kangani nami? Visana ucela uLebo nje ukuthi akusize. Ulebu yonke into ulebu. Zinhle mana kancane. Akuyona ibest friend yakho lesikhuluma ngayo? Mangabe kunomuntu okumele ukuthi akusize uyena uLebo. Mina ngeke. Ungenelwe yini Zinhle? Ngenzeni ma ngimbiza uzokhona spend isikhathi nendodakazi yakho ithandayo. Uyabona ke manje? Usuba rude. Futhi uyadelela. Angikukhulisanga ngalendlela mina. Ya, ungikhulisanga ukuthi ngibe nje, ungikhulisa ukuthi ngifane noLebo. Enough Zinhle. Uyabona uma mase uvule lo mlonyana wakho. Ukhulume lento oyikhulumayo. Ngizokhipha kule talent show. Iyona lento oyifunayo ngithi. Yazi Zinhle, yabona le jealous yakho nje has gotten out of control. Angikwazi njena mina. Yazi ngiphoxa ngane yami. Ungiphoxile. And go was on it. And then after that half it's like I am more. Zintle, sharp. Yeah. Aman, moya ga o fase why? Ke se ba ba se boletseng. Nondaba na barawas. Ska ikisha fase man ka lebaka la batho. Yeah. Zinhle. Azini bengicela ungisize na riding science hle. Kameza ngesikhathi sakho. Bheka izinto ongangenzi su. Bheka ke cute boy. Cute boy. Angenzi so ngiyacela. Okay, ngizokusiza. Okay, abheka. Wini ngisho. Manje after school angisho. Okay. Ukamconsi yangishaya. Sonke siyazi akazwani nezincwadi. Uzama ukuza namaqhinga ukuthi achithe isikhathi nami. Mama wami, I'm sorry. Hey mama wami, I'm sorry. Bengazi ukuthi yonke into engikhulumayo la ayivakali kodwa ukhuluma iqiniso. Bengithanda ukuspend isikhathi naye. Okay, yabo la mangabhalance. Uzokhona ukuthi ifane nalena. Hayi into bengicabanga ngicaba. Yeah, plus umsebenzi wakho ucomplicated. Mangazama ukusimplify ngaba ngcono. Yazini, ushaye simplify ngoba me simple guy. Feli yancane mele ungidlala ngamagama siyo. Hayi into zami lezi. Hayi shami ngizule vele bathi ukhulishana yethu landelayo. Yazi ngisingamla bathi the world is my oyster. Ngithola ukusho ukuthi ngiyawuphekelela lo mhlaba feli. Ngiyabona shami. I would try but my brain is fried. Yini ngatwena unswimi ngayo yonke into. Lutho shami ngiyazamela yazi. Vele
Uzorapha for i-talent show? Hawu yazi ngiyabangena manje wena ishayani feel. Mina ngizocula. Cula. Mhlampe ngidansa nakhona. Ntanso. Hawu yini ngicabanga mina ngikwazi ukudansa. Feel ngiyabona ukuthi ulezi mara bengacava ukuthi ulezi incane ukujayiva feel. Mina sengitshengise. Athi Adiragalang mo. Ushukuthini ngani? Zinhle. Kubona dance routine ya ka bila o ishaetsa. Uzama ukuthini uphela wazi ukudansa for i-talent show? Zinhle wa tseba hore ke dance style ya ka and wa ishaetsa lo ishaetsa. Angazi nix into engiyazi ukuthi wena usho ukuthi mina angikhona ukudansa. Lekhalo lishayeli. Uyimshayeli. Ingabe kuphela kobungani bethu lobo. Mama wami, I'm sorry. Mama wami, I'm sorry. Mama wami, I'm sorry. Sho, Leboga ngwana ka. Ka se gone o ne o ketimela kwa ga ba Andilehle. Mama Andilehle ga bozinhlehle wa re tlela le bophi. Koko re ka se je borotho. A ke nyaka go gobe le khono and go gapele namela ga go e monate ke no re cha. Koko nna ke sa le busy ka mošomo ka sekolo. Go reng na? Le alwa le Zinhle. A le sa boledišana? Nna le Zintle re fapane. Le fapantšhe keng? A ke nagana gore ke sa kgona go mo tshepa re fapane. Wa ngwana ka molato? Koko ke kereile a botse di-style tša ka tša talent show. Di-style? O ka tla lwela di-style ngwana ka? A o gape ntho eno ba inyane e? Ntho ene nyane. A se ntho e nyane Koko. Wena o idio ka re ke ntho e nyane. Theletša ntho e ke e nyane e. A se nyane Koko ke tlo tseba jwang gore o tlo mpitreya gape. Matswalo fase ngwana ka. Matswalo fase. Theletša. Bagotse ba ngapana. A kere? Bagotse ba ušana fase. Bagotse ba išetšana godimo le fase. Jwale o tšea bogotse bola ba gago ba ngwaga e mekakakaka wa bolatlhela ka lefestere. Aowa ngwana ka sepela bua ga bozintle mane le o lokiša taba tša lena. Koko e fela eng tsa mo go lokiša ngwana ka. Le šwa kgole le Zintle. Aohle tsamaya ngwana ka. Ko ya go se kwa ba lebala bopi bola. O tle le bopi. Okay Koko. Kwa ba lebala bopi hle gape nna ke dubina bogobe. A se lebale. Hi, Mama Wan. Akekho. Koko o ile ke tle ke kgopele bopi. Yeah. Uyazi binye ngathatha ama-moves akho, right? Oh, so nokubo practice pela ka net for control. Bengenzela ukamo nje. Unyaka uchaza ukamo ngabo umontshithe ditayile tja gago. Uma nifuna ukubona into zami uzule bona esifuba thini umuntu ohleli phansi nje oyiculelayo. So tšere di-opinion tša banyana ba le ba babedi. Ba o sa ba tsebeng le o ba tsebe. Ba o sa ba rateng le o ba rata. Over nna, best friend ya gago. Ngazela futhi ukhuluma kanje ngoba ufuna ukuthi kwaziwe wena. So nagana gore ke ka e dira nto eo. E re ke botšiše. Wena o ka e dira nto eo. Cha, but uyazi abantu abanjani a se nna batho bawe. Wakho competitive wena. Eya, e fela ke ka se go batše mekgwa tsa ka in the process. Bengazami ukukubatsha bengifuna ukuncedisa ukamo ukuthi angithande. Okay.
So singayidlulisa lento uyangikholela? Singayidlulisa. Thank you. Tlawona sasa. Sobona ke 18. Tlawa tša mma ke re tanke ka bopi. Okay. Intombazane yami. Okay. Kunjani sithando sami? Ke teng mama le kae? Ngiyaphila konke kuhamba kahle. Tsa hle tsamaya gabotse bami. Cha bengifuna nje ukufisela impumelelo ku-talent show yakho. Ngiyambona ukuthi uzinhle nje hey yamsanganisa. Le name papa ntshatlhobo. Ungakuvumeli lokho. Susa wena konke nje ukukhathazayo. Ngiyazi futhi ukuthi mina uzoyishaya into yakho. Ngiyalabonga baba. Buya la. Mama uyakuthanda yazi. Futhi ungakhohle ukuthi ungeza kumina noma isiphi isikhathi la udinga khona usizo ne? Sizohamba kahle. Ngiyalabonga baba. Ulisugogo yazi? Okay mama. Jo. Zintle ngwanaka. O sa le mo. Gape le bogang o sepetša re lena le na le mošomonyana ko sekolong. Aowa ngwanaka go lokile tsepela. Hai, ba tsa bana ba bona ena. Yabu. Baby sini ngathi ulahlekile. Ngomboni lebo. Bani? Lebo. Hawu lebo feeling ngibona noKhanyi noNosi angithole ekuseni bangene eklasini la. Abasho bayenzani? Afina ngirenganga nabo maka feeling ngakubeka mongafu. Hayi shap. Yazini bheka man. Bekithi ungisize ngeriding after school science. Okay, ngizokusiza ne? Sure. Yes. Bass be rocking that. Yeah, ke yona ke kwa mo mading. Ke rile nna yo. Mara wena lebza osko. Hi, Zintle. Ngikokuthe ufika early ngoba ufuna ukwenza project. Yeah, something sawusona so. Project yani? Ke tla le bona later ladies. Yo chuma ka tsamaya. Bona Zintle, ke nagana gore re ska bolela ka taba tša talent show. Ngoba egrouping nabo. Zintle. Oh, okay. Yeah, ke nagana gore ke kaone for babedi a rena. Yenza into bone right. Ke thabele go kwešiša. Yeah, ke nagana going forward re no theoša dilo tše di sa re tshwareng gabotse. Into bone right. Umngani akusiyena lo onesikhathi eside umazi. Umngani umuntu owafika wathi uzohlezi akhona. Yathi kuba nzima. Wahlala eceleni kwakho. Habuhloko bokena naketula ke So, yayibona ukuthi njani? Feeling ngiyayibamba yabo. Manje izinto ethi come on feel between wena nomngani wakho. Ngikusiwa. Feel nisalwa feel babo malasini. Yeah, ngiyacabanga. Andaba bengacaba ukuthi wena naye ningalwa isikhathi eside so. Nami lelo shintshile. Maria akakazama ukuringa naye feel umbuzo ukuthi khambani. Hayi, mhlawumbe uthola abangani abangcono. Uyasho? Yeah, mhlawumbe unomona ngoba mina uma wabo uyaphila. Baba ke sekashonile. Kube yazi nje ukuthi naye leyo mama wami uyintandokazi yakhe.
Zinhle mfethu ungayisho kanjani into esiyufi? Iqiniso kamu, wonke umuntu uthanda uLebu. Mina ngihlala ngiphuma number 2 nje njalo. Ngisisithunzi sakhe. Ayi, Okusho ukuthi mina manje angibonakala. angisho kanjalo. Bheka manje yabona kimi mfethu uyohlezi unguCaster Semenya ngithola. Phela wena uyinduna yamanzi ngithola isambrela samselanga ngithola. Thambo lami leKentai ngithola. Ayikhentai ezingama nawe kanye ngiyakutshela ngithola. NoLebu. Bheka manje yazi inkinga yakho yini? Nginga nawe nosufa kuliba ngithola uhlezi ufaka uliba emasinini wakho ngithola. Mara yazi ngiyacabanga ukuthi kwamele uringe nomngane wakho ngithola uxolise kuye. Hayi ngithola. Qinisile singena manje. Hayi manje manzi. Bheka manzi. Bheka. Baba. Thank you, Kamu. Mr. Ndlovu, avathanda abantwana abancane. Ungibalekisa igazi. Kakhulu manje ngoba thanda umngane wami. Mosebetsi wa gago montle Lebo. As usual. Ke la botsa. Ke nagana gore ke sentse ke tsamaye. Lele. Wa sweet rush. Eh? Eh? How about wena? Spend nako le nna ka tsheko. Spend nako le wena. Ya, a ona gano ka ba monate. Monate. Kokwa ka o nyemeje, o nyaka thuso yaka. Lele, Gogo can wait. Zinhle. Lebu. Akukholi. Washishimisho saya lena. Lebu, Sinhlukele. Singichaze. Uchaza ngaba nito ba makafela. Akusamanga mangizama ukukusiza. Unthusha, ka recorda muritisha rena antle ke feja. Mamela, kuyo khona into ezenza bengizongena, bengizama ukuyenza evidence. Thomile nengobolela maka. Uqala nini ukuba umngane onjena? Nna, I'm a bad friend. Angishisa ukuthi ungasabi umngane wami umngane nalamahlanya lawa. Kubudise ke for padishano. Ke tsatsama jaka dilo tse o di dirang ba tjena. Ngithande vele mina. Ngithandela umndeni wami, ngithandela abazali bami vele wena. Okay, Lebu, angisho kanjani into engizama ukuyisho ukuthi kumele no. That's the first honest thing that you've ever said to me. Ke galo njela mona wena Zinhle. Ke galo computer le nna be ke zama go thusha. Mina, yazini, ngiyaheka. Ayikho lento wena onayo le mina enganayo. How about wena? Spend nako le nna ka tsheko. Spend nako le wena. A ona gano ka ba monate. Hezu Lebu yangijwayela. Le video le ingayiqeda impilo yakhe. Clientele Legal will support you through those very difficult times in your life. We will be there for you 24 hours a day, 7 days a week. We offer advice on child custody matters and uncontested divorce. The body corporate was threatening to send the sheriff of the court. Clientele stepped in. They sorted it out for me. Cup of speckle. But imagine it steamed. Imagine it baked, baked. Imagine it stir-fried with spice. Imagine it sticky. Imagine it smooth. Imagine anything you like.
akubhizi esikoleni, wonke umuntu uyapractice, wonke umuntu uyajiva. Ngisho nabothisha angicabanga ukuthi ngeke ngabona kunje lifikile ilanga lami lapho nami ngizokhona ukuhlululeka. Zoyikhotha imbewu yomile. Buduputalela, baby rock like you, bala. Siphethe bosiyaga Victoria. Ke letsatsi le re very limit le. Ke re bona ke rona Ra ba kena today wa bona. Ashe, haona o re phalang. Go gona no re kena ne? Pula o re do. Ha bona gore mo planetseng. Aisha, o tla re bona gantle. Le ra goreng? Hao, le re tla ikitikisanyana ka performance ya Zintle. Wa bona if Mike ha by accident I bereke. Then re ka smooth voice ya gae o ka re ba bola dikatse. Ba kitara ele ya bo khona Tshware re tlo ngwe dira eo. Hao. Ka mora wa tsohle a wentseng tsona. A se ka mgo ke go dishitseng ka gona. Le gona Zintle ke gala practice a wima for performance ya ga. Le yena wa deserve ntwe. Mara lebo. Exactly. Are jole pele ka practice. Budupudupu tlalela, bass beat, rocking that music, you ba. Molweni ekhaya. Iva ngaske ngithume yonke nale ndiphele yonke. Ngithi molweni ekhaya. Shu. Ifikile imini besibhalele kuyo. Silinqikile ilitye nembovane. Isukile namhlanje. I-talent show imrivithi namhlanje sisiwilile. Yebo. And ke ngoku mna ngizokhangela i-new face yenkosi future ngaphezu kokho ukho umuntu endifuna umthi Jazzy nge-5,000 rand. Ungayenza nge-5,000 rand. Yo, I'm sure ngaya Dubai. Nabetha Dubai. But before nami ndiqonda make ndinidlalisa ucumbelele qala ke ndinithithivate yabo yamazi ucumbelele yigame sasidlala singabantwana mathipha ishu DJ Cop Selector. The music comes so cute. Akunabantu abayenza ingathi bazale ngesipantula vele bephume bepantula. So vele ayishayile izandla for i-Chief John Pantula Testo. DJ Cop Selector. Lying last night, thinking I could find my soul. A home where bread, where water is not thirsty and bread love is not stone. Now if you listen closely, I'll tell you what I know. Strong father gathering the rain of West Nabari, and I can hear it because of nobody. Ngithi sinifake ezintweni labantu laba bebene confidence yokuzapha bazophihla izimbilini yabo nabo. So kanti bashayela izandla at least ke. Danise yabonga. Kanibona ngabantu bathanda ukujiva ne? Okay. Kunabantu la avonqe isinqa. Benza into ezimnandi. Sure.
Ayishayini izandla nasi master boy. Excellent. Zinhle. Ukren. Yeah, ngishaya indaba. Yini ungathuthukile wenzani la? Khona ivideo sayi-uploada la. I-video. Yeah. Come on, feel. Already feel. Yeah, ngiready. Ngizohlala ngingakho ready. Simple lento. Ngiyakuzwa yazini mengithi ukutshela ukuthi angishaye isifuba ngangithiwa. Ngami. Sure. Indaba yabona for the past few days izinto aziloko ngekho Ukraine ngithiwa. Mara feel wazini left steering ngithiwa. And ngishaye isifuba ngaready ngithiwa. Yazini ethi ngizakubona yabo. Uthi ngibona. Siyaceda ngithiwa. Sure. Explain. Ngiyacela. Understand ichomi yakho apha. Ayikufuni lento le. Okay. Ntuli. Can't you explain ba? Amanyana ntoni yenzeka apha? Kimaka sir. Kimaka kanjani ngoba ndiyibonile izinto yenzeka apha mos? Akatsebe sekesitseba ngore sinklike Nigeria video. Njalo tete kisikolo ka moka na ayibontshe nnete lo bontshe nnete. Ntuli. Go normal gore ngwana sekola be le crush mo teachereng ya go tsana le nna. Fela seng gore o bue maka. Akabolele maka se akabolele maka mono ke di khwedi a ntlhekefetse bile ba gopela gore ke shale le ena after school. Ene re se ke maka se. Maka a matala. Asimaka se asimaka. Ayishayini izandla borusi. Okay, ngiyazi ukuthi nonke ngindele ukuthi ngiperforme ne. Kodwa namhlanje ngicishe ngahlangana nomngane wami ngokuthi ngithumele ivideo engasiyona. And ngiya understand vele ukuthi nonke niyamthanda because unobubele futhi ngiyazi sithanda because unobubele and uyathanda ukusiza abantu. Bengingafuni ukuyenza and namhlanje ngiyabona ukuthi lento engiyenzile wrong. Na ivideo mampela. Lebu, this is for you. Kinso miner. Hamba. Sukalana. Hayi shem. Abane rest bafethu man. Abane rest man. Bo beba sinjaza wezani. Sikhiphe le performance ngidedicate la yona ngithola. Zinhle wenzeni? Buka manje akusabuyeleke emuva.
ichomle yakho inisendele le video inyani. And ngiqinisekile uba uvela ebunzimeni. So uxolo mntanami. Bengicela usinike i-moment nose sibone basebenza njani lento. Principal ke kgopela hore o netefatse hore Monoki a ke mmone bophelong ba ka ka moka. Akho problem mntanami. Ungaphuma. Okay. Menyar, unkitsi botoka. Unkitsi botoka mina. Yanyanyisa. Yabona amalanga akho kwesisikolo esi aphelile. Cela imphumela unyanga. But Menyar, ngitaphuma Ndlovu. Phuma unyanga. Ungabethi unyanga. Ufuna ndivulele? Phuma Ndlovu. Ndlovu. And the winner is Kid Gabo! Kuthiwa iDiamond yi-best friend yanoma yiphi intombazane. Mina ngithi best friend yami iDiamond lami. Hey, ke ka bolela le wena? So ke nyaka hore ke a leboga for seo se dirileng. A be go yinto engayenza go be kungasimi performance yakho bengizimoshela. Seo a se ne taba. Se ileng taba ke hore Mr. Ndlovu o tswile pepeneneng jwale. Yani? E le ba babedi bona. Ba ya bora. Yeah. Ke maswabi for dilo tse tsotlhe tse ke di dirileng. I was a bad friend too. Yimo uqinisayo. I mean, ayikho into engifuna njengoba umngane wakho futhi. Ke ka se rata seo. Amazing. Ke leboga, ke leboga. Ladies. Zinhle nawe Lebo. Noma ndifuna ukuthi ndiyaziqhenya ngayo. I'm really proud. Yini? Proud. Ra leboga. Jonga niyazi ke ebomini no one is perfect. Yebo. Qhela into balekileyo into bana ukwazi ukuthi xa wenze wrong wonile ukwazi ubuyela uphinde uzibike. Kubalekile lona. That's really inspiring. Dilo tse ka moka di dile ke sentle. Enka be se ka yena. Yes, and that's the spirit. That's the spirit I want. Yebo, that's what I needed in Nkosi Future. So, ndicinga into kubana singancokola sibone basosebenzisana njani nina nobabini. Mhlawumbe ndinenze i-brand ambassadors. Ha. Uqinisile? No, serious. Cha, masiqaleni sihambeni so Rivita sijaveni after party then sophina sithetheni. Okay. Ra leboga Mr. Nkosi. Alright, ngibonga mina. Enjoy yourselves, eh? Ubekiswa kwezindawo. Nganami, yazi ukuthi noma ngingaba nabangani abaningi, noma ngingahlala nginabo, ngihlala ngikhuluma nabo, akekho oyothatha indawo yakho empilweni yami. Ubukade ukhona, futhi uzohlala uyi-best friend yami. Indawo yakho enhlizweni yami iyohlezi ikhona. Isikhathi nomngane wami. Aphe ka feeling understand yabo. Angi-understand ngitsho. Angimayi. Don't mind. What's ba kinaganang? Are chilling ka moka. I mean the more the merrier. Okay. Yazini. It's his logo. Babonisa ukuthi ipoza amapoza obana. Ngisho. Lokho sibangene. Siyabangena. Lebo T. Flipping W, so when you shine a car, keep better style no better vibe than all the West. Keep on kicking it, oh when you shine a car. A proper day in the hood. It's like but the hands a hand wash a play a wood. Hakale petse baba nanka bonoi bolo you know rebo so vanity kaputi please why not? But in time tonight, I feel like drinking wine. Hey, can let's get hot in my band. That's why baby's looking on fine. Hey, chilla.
last my sugar siyasuka so buya jumpa okay sharp amagenga nese tabisheba hore shebe yabona manda mudu utalela bass being rockin' that kaje kubona kena le plan sanse kigodi wisagano ewena ai ewena Saturday, Ridiculous love this way. Nice vibe, only Harabaki was thin rain. Ben say it. We deserve a good party. Call it, Mikey. Take two. Come on. Thank you. Okay, we going right here. Take her on the beat, come on, not for sample. Mama, scheme on it, borrow. The aim is not to swipe us a bonaccord.